Abefundisi bamaHindu babambe umkhuleko eNew Delhi, eNdiya wokufisela loyo ogaqele esokuba umengameli waseMelika uDonald Trump okuhle kodwa okhethweni. UTrump uthembisa ukubavikela abantu bakithi abahlala eMelika nakwamanye amazwe. Yingakho nje nathi simeseka, sikhulekela ukuba aphume phambili kulolu khetho. AmaHindu awaqali ukumeseka uTrump njengoba nangesikhathi kunemizamo yokumsoconga ekhankasa ngoNtulikazi ameseka. uTrump waba umengameli wama-45 waseMelika ukusuka ngo-2017 kuya ku-2021. Kusenjalo, imbangi kaTrump kwesokhola iMelika uKamala Harris utshele abalandeli bakhe ukuthi yena akafani noTrump njengoba abantu abaphikisana naye engababoni njengezitha. Unlike Donald Trump, I don't believe that people who disagree with me are the enemy. He wants to put them in jail. I will give them a seat at the table. Bangaphezu kwezigidi ezingama-70 abantu asebevote ngaphambi kosuku lokuvota olungoLwesibili.